una 2 days wagcina ukupost or mhlawumbe unosuku wagcina ukuposta mhlawumbe kade kwi-event izona mhlawumbe kade kwi-event even nango Friday ube kwi-event mhlawumbe uposte lapho nje kuphela but ake umthole post ethi Gucci says 1 no 2 no 3 anginikhumbuze njalo ukuthi ngashaya i-record of the year anginikhumbuze njalo ukuthi kunomuze ngawakhaya emdletsheni njengoba nje kukhona ezinye izinto abhizi ngazo kuyima ngawuze umthole ekhuluma ngalezo zinto ingakho abantu banokushawa lento ukuthi yingakho umthandene namavena u2 eningakaze naye ningaphindanga nawabona ingoba kabamezeli mayenza something yabo into nje uyayisho sakudlala ethu edlulele like impilo yakhe akuyona yonke ayiveza ku social media so umuntu kanjani ayikho into ezingathi sikho ayikho into esikhuluma ngaye ayikho umthando uhleze ebhizi umsebenzi wakhe that is why even nakule voice note eputshukile it's all about umcimbi wakhe that is why suggesting that is lapha sasikhuluma ngendaba ukuthi ugay kumele amsondeze eduze because vele kubahleli bemcimbi bebonke ugay uintelligent okudlula bonke abahleli bemcimbi abakhona mhlambe nongelovima ngaphosisi ibona abahleli bemcimbi laba abahlakaniphile so like vele uyabadinga abantu abafana labo abahlakaniphile futhi abadala ku-industry abaziyo futhi ukuthi ngqongqozwa kuphi so yini wrong ngale conversation maze kuthiwa nje uyaphila kahle ekhanda lakho yini ongathi wrong noma uprove ukuthi siyaxhumana umthando vele siyaxhumana umthandeni but about umsebenzi hayi yena lokho angixhumela khona ukuthi mangincoma uDSD cause engifonela ngo2022 ngangincoma ialbum kaDSD yena wacomplainela ukuthi ngigxeke yakhe ngancoma kaDSD izinto lezo ngeke umthola umthande nebhizi nalowo masimba lawo akahlangane nokuthi ngenzani ku TikTok engaye bacinga hit engaye bacinga hit phela lento simple uma ukuthi umthandeni uyangithenga kungani pho umenza into wrong ngikwazi ukumtshela ukuthi wrong kungani ngikwazi ukugxila ama performances akhe kungani menza into wrong ngikhona ukuthi ngimxeke maye ngithenga akanti yini ukuthenga umuntu yini ukuthenga umuntu inkinga lo engathi umuntu akukhokhela umlungu wakho wena ukwazi ukumlahla ngecala ayikho lokhuza ayikho into efana le yabo samhla kanti waye wastage usokwendondoni iyazamisa amankeyana ongathi nabo zuka engathi umuntu akubhede ngathi umuntu ehleze ekhulu elokhuza umthandeni phela menza umbhedo umthandeni kulesi stage njengamanje sokuthi njengoba ezokhipha nje mancane evina amathuba ukuthi nimuzo ukuthi mhlawumbe ubhedile mehlisile ingoma mancane amathuba ukuthi nimuzo ngendlela nogazi ngakhona but makwenzeka umthandeni engakhipha into mekhipha nje into ongayona kahle engayiphumanga abafana bakithi mina anginazi isikhathi mina angimqambeli amanga umuntu ngoba amanga yambulala umuntu kanti iqiniso lamphilisa liyamakha ebe umuntu ongcono ngakusasa ngiyabona angithi ngakho mangikhuluma kanje ku TikTok manje sithola sikhuluma kanje nesibuzo ukuthi asisebenzini yabo iqiniso vele lithi impilo ayilutho ngaphandle kokuzama nanemali yabona ni worried about lokho ukuthi ngabe lempisi iphila kanjani ngabe lensizwa leyithini iplan yayo ngekusasa layo ni concern about ukuthi ngabe ilife yami leyo nto le ubuqiniso eqinisweni yingakho mina ngangiphathi kabuhlungu cause iyiqiniso leyo nto le iyangakha yabona leyo nto le iyangakho ungitshela into eyiqiniso ukuthi vele egcineni kosuku kumele ngaso sonke isikhathi emqondweni wami ingaphumi lento yokuthi kusasa kumele ngibe umuntu ongcono into right leyo but the very same qiniso engintshela lona ngomculo anifuni ukulithatha kanjani mhlawumbe wemvela sengizobaleka nje ngoba imbuzwana nje ethanda ukubambala bese yabona ngoba isikhathi siyangishaya mhlawumbe
la endimeni yomculo ebafanele abasafika laba abashisa ikhotha abafana noLimithi noSminofu nje legenge lesencane nje legenge lesencane kambe ungathi kukona nje kuyona njengomuntu oxhumana nabaculi uyudlulise yini umyalezo othile obayala othi abagade izinto ezingase zibalimazi mhlambe lezi zinto olubona ngazuthi ngase ibalimazi izinto wena uyothi boyibheka izinto ongayimatanisa nazi mhlambe ngase kahle mhlambe kumele ngikwazise ngami in real life emqinelo ukuthi ngumina kanjani ku social media ngumuntu mina ngicomfortable ukusho noma abe yini engifuna ukisho ngaleso sikhathi futhi ngisuke ngisho ngempela ngokuthi inhliziyo yami emnene ngisuke ngiqinisile ngempela yebo ngifree for ukuthi ngisho noma abe yini futhi ngalokho ngisuke ngadinga attention yabaculi akunandaba nabaculi mina eqinisweni nje ayikho into anginamsebenzi na makwenzakalile saxhumana nabaculi esixhumana nabo mina nginayo information enginayo lencanyana le khona kodwa angivaluation into engangivaluation mina angimhope umculi neinformation uyena okufanele ngilethele information mayebona ukuthi mhlambe ngase ngibe nayo lo information nyana le wayidinga ngaloso sikhathi angithindi because mina futhi ngumuntu ongamind mina ngichuma nabantu abaningi abakulento le industry yomculo angikhulumi ngoThuthana ngikhulumi ngoMajimiza ngikhulumi ngoMzame downtown angikhulumi ngabahleli bemcimbi angikhulumi mhlambe ngabaphathi bama award ngichuma nabantu abaku industry abayaziyo deep ukuthi kwenzakalani kwi-industry like uma unama right ento ukuthi uma une problem kanje kumele uhambe ngaphansi kwayipi seat engabe ngaphansi kwayipi ilokhuza ngaphansi kwayipi lokhuza ikhampani yo music la ungakhona ukuthi usizakale khona so like angimhope umculi ngeinformation kuya ngayo ukuthi yena uyafisa ukuba neinfo uyafisa yini ukuthola lo information leyo asuke idinga ngaleso sikhathi so angibahope abaculi ngiyakuzwa mawungibuza ngoLimithi bani ya siyabakhona esixhumana nabo bakhona ukuthi singaxhumani nabo hayi futhi angokuncengile ukungaxhumana ukuxhumana nabo futhi angokuncengile akongisizi ngalutho nje ayikho into phela mina anginayo lento ukuthi kumele nokungithi iqhawe kubaculi anginayo masimba la ngiyenzi lonto mina yabo ngiyenzi lawo masimba lokuthi iqhawe lokunuka yabo yeah so kunjalo nje siyaxhumana nalabo esixhumana yabona akunazi isikhathi lokunto ongidotosana ehlama lezi iqhawe lokwenzani loqhawe lelo mhlawumbe wethani lapho ubhema lensango yakho madoda wande yalo-driver wakufundisa lensango alright mhlawumbe mzala esiprofetheni esaprofethwa uTata lapha endimeni yomculo kaMaskandi wayethi umculi kaMaskandi osathembele eMntalabhweni hayi akakhohlwa akashaya ingoma ngoba uMntalabho usuphelelwe isikhathi uyakubona yini wena lokho kwenzeka noma mhlambe kancane omkhaya kancane wegazi lami awuthi ngathenda uthi isiqiniseko wakwenzani ukhuzana ungitshotshela ifoni yona into ayenzile leyo ufike wangitshotshela ifoni wangithumela ngamaphoyisa angekho emthethweni nenkabi zakhe emva lokho wangivulela icala elinga exist elingekho izona zinto lezangenze zona uyabona emva kwalokho kuyimanje uphakathi efonini yami ubusy njoba eputuza lawo ma voice note nani uphakathi efonini yami kuyimanje iyona into ayenzile so ke ungangibuza ukuthi wangenza uwazi ukuthi uwenzani uyazi yeah uyisela yabona futhi
impisi azinankinga impisi. Yeah, abalandeli besela. Abalandeli besela. Ayazi. Ayazi lento. Abalandeli besela. Manje pho uyibuyisa nini phone? Lo amsunu wephoyisa wathi izobuya Monday. Kodwa ke bazoyenza iplan ukuthi ifike la. Ngoba mina anginazi isikhathi lokhu ngigqiqana eHillbrow lokhu ngigqiqa eHillbrow. Yazi mina manje ngabona eNigeria nje kuvela ukuthi angiphalaze same time. Nginyanya kanje eNigeria. Sano. Ikhasi badlulela nayilani pho. Bathi wenzeni? Ngithi cala landela bakuvulele lona wenzeni? Hayi sika. Icala linga exist. Befuna ifoni. Akho kahle lo defamation le of character isikhala ngakuye manje. Konke nje. Kumnandi bafowethu hayi kumnandi. Uthi wamfunani? Yena ungifunani? Polo lapha. Yena ungifunani? Yena ungifunani? Bebangaka abantu abakhuluma ngomculo. Ukuba ipublic figure akuyona insanga. Ukuba ipublic figure akuyona into yomdlalo le. Yabo. Akuyona into yomdlalo. Ma uyi public figure abantu bahlezi benembono yabo ngawe. The most important thing because kwezinye zezinto bafethu kufanele ukuthi sifundisane zona because ikusasa lethu asilazo lisiphatheleni. Kungenzeka mhlambe kusasa kusesekuwe osomkhulu emhlabeni. Mawenze kuficwa isimo sokuthi usuku ilevel ethize. Zama ukuthi understand ukuthi kuleyo level konje umuntu olapho behavior kanjani. Yabo. Mina nje ngusiqiniseko mase ngifike kwi level ukuthi sengiyi public figure and sekunezinto zami eziphathekayo. Angeke mina ngithuke nami ngithuke back. Yabo. Ngiyobe sengikwi level yami lapho eyokuthi angisadinga ukuthi ngiphikisane nawe noma nginegotiate nawe. Angikwazi angisena control kuwe. Sisafunda esikoleni kwanginalezi zinto zama sectors mawuyenzile business studies kune primary sector kune secondary masekuzoba ne tertiary yakhona so noma ungayibiza ngama environments. So umuntu okwi primary akanayo akakwazi ukuthi abe ne control noma umuntu okwi secondary akanayo control kwi primary sector. Umuntu okwi tertiary sector akakwazi ukucontrol umuntu olapha kwi primary noma kwi secondary. So like ma umuntu you have to understand istage okuyiso ngaleso sikhathi. So ngaso ngisikhathi wena awukwazi kuba in control of everything. Like to be honest, ibehavior kaKhuzani ubehavior as umlandeli. Akazi understand ukuthi uartist. Yeah, angisho mina ukuthi abalandeli banemvume ukuthi bengenza noma abe yini. Ungakuphendula lokho kuphendulayo ngaloso sikhathi. But ngendlela eprofessional nakhona. Hayi ukuthi usiyoze uqophisana uyacabanga nje ngoba nakho wena awunampompi noma aninamanzi ngakini noma mhlamba aninamxhasa noma aninama toilet noma aninagesi ngakini ubona ukuthi ungalokhu uphikisana nolokhuza ungalokhu uphikisana noRamaphosa kanje ayikho into efana le like kuneziteps zakhona like ma umuntu like awukwazi kuba uRamaphosa kana say ezintweni ezishiwa abantu mabekhala ngokuthi uRamaphosa useless ngo1 no 2 no 3 kulungile uzogunya kushisa yena kuphela kumele enze uaction ukuprove abantu wrong not ukuthi kufanele ukuthi azaqophisane nabo ayikho into efana nale.
ngeke uzungizwe mashenge ngeke uzungizwe vele mashenge because lento engikutshela yona ayidingi ukuthi upetula ingquzu ukuze mhlawumbe you understand yabo akupetula golo la so ingakho ngeke uzunga-understand Hambe nalo mfolo Kanjani manje? lo mfolo ukuthi futhi Uyanganyanyisa. Uyanginyanyisa sengikhulume kangaka sengichaze kangaka kangizwa. Ingakho ngakuthandanga ukuba uthisha, nganginqena zona izidomo ezifana lezi. Angikwazi ngangeke ngikwazi ukuba uthisha mina. Ngifundise emva lokho umuntu uthi akangizwe. Kanti ubukhamisa ulalela ukuthini kani? Soka. Lento ngikhuluma nje simple ka. Lento ngikhuluma nje simple ka. Naba nje omthandeni bayathukwa la ku TikTok. Akathukwa yena umthandeni ku TikTok. Wamuza umthandeni ethinje ngomuntu wa TikTok. Lutho. Nanga umthandeni akathukwa yena umthandeni ku TikTok. Kodwa voicemail. Yaba. Uya understand level yakhe. Baningi abafuthi abathukwayo la. Yini esilokhuze esiyinkinga futhi yena akathukwa nje ngoba uyatetema ilaba abalandeli bakhe abamthukanisa nabantu because bayiziphuphu uthe ezinye zezinto ayidinga ukuthi uzikhulume public hamba kumuntu straight ayifana nani manje futhi kade umthandeni wayethukwa baningi abaculi bethu baningi abaculi bethu nangi nje yogurt nisho nekuthandayo ngaye kuye manje yabona isiphiwo sikaNkuluNkulu Nkosi yami asikaze sisho lutho kunina asikaze sithi hayi sizokuphendula sikutalaphe nazo akaze sisho lutho yabo because we understand ukuthi yena uyi-artist uyacabanga futhi uzohluleka uku-understand into e-understand yogurt yabo into understand yogurt ukuthi njengoba nje abantu bemgxeka for lento for into ayenzile ngombeje abantu akakwazi ukuba control abantu ukuthi bephawule bethini ngaleyo nto kodwa kunalokho nje uzokwemukela lokho ne people agiga banalikhohla na uyazi ukuthi niyoze nikhohlwe leyo nto leyo so yini ke ehlula umgudu ukuthi understand le nto yabo yena uhlulo kulungisa amaphutha kuyimanje hamba nje ku Facebook wakhe yabo hamba nje ku Facebook wakhe ninesibindi ukuvela sensakwazi ukungena nasemaphejini akhe hayi mina ngisho TikTok kwavela ivideo nje beke kwadlala ingoma kaMgodi angiyixake kwakulike angiyibuka ngidlula ngazi ukuthi angaze ngayibona okuthinta umgodi nje mina hayi sorry yabona waphela la muntu lwana lo wayethi yena eminyakeni wathi yena eminyakeni edlulena nakuthinta khona izandla zakhe ziyabusisa yabona ziyadonisa kodwa manje ngibona ngazi ukuthi kuphambene ziyathinta ziyabolisa ziyabhidliza senza yonke ziyalungisa yabona manje nje hayi ngeke bafutha imiseni isikhathi mina awona nje ngizokulinganisela nje lo follow ngithemela Lola ithi umlandeli wakhe lo ukhuzwayo lo yamfolo yasiyaphilela besiphilelana naye kakhulu anethe waziveza ukuthi umlandeli kaKhuzani ngahamba ngenyawo zombili ngabaleka ngenyawo zombili eduze kwakhe ngoba ngibona ukuthi uyoze ngihaxe nami ngayo lo ndawo akusho ukuqiniseko bebithi besho ukuthi akuphume emloyeni ngasiqiniseko emloyeni kamqinelwa hayi isiqiniseko umqinelo cha okuthinta umgodi nje mina nakho into ezimbili ezihlukene lezo yabona ukushiyeke vele ukuthi vele mina ngaphumela nje uba ngicishe ngakumdumazi ngingapha ngasemntubathu yabona kwankomo wayikhona kodwa yabo mfowethu ngathi nomsindo ke kabe yami kuyalunga kaphila kanjani hamba kahle siyaphila
Ihlula beyibopha. Okay, silayo once. Ihlula beyibopha beyithathela amafoni. Abaya kwesaba labantu kabe yami. Ja, ziyabakhalela. Badidwe ingoma babopha wena. Bacala bazoculelwa ijele yini. Ake bazoculelwa ijele yini. Umculo ulona ijele. Ulole. Nangu uSmoro noBemba. Wepha Mthembu. Zobuya ngene kabe ngifuna nje ukufaka emtsalabhe embili emithathu zobuya ngene sesendleleni. Ngiyabonga mfowethu akulankinga siyabonga. Yeah. Ivela beka songo eUSmoro. Ngiminvayithile uyesaba ukungena la. Yeah. Kusho ukuthi kunenhlanhla lokho okuthandana nami. Okusho ukuthi sengasho nje ukuthi hey by June ngiyakulobola mkami ngiyakuthatha manje. Sathini. Kodwa ngeke ngilobole ngamali esathana nzima. Abazomela abazomzuku yabona. Yeah, emva nabalandeli amaskandi ave beyikhishini. Hayi siwiki lokho kugcina nje ngoba sambe samukela yonke nje into sesihluka nje ukugxosha nje sesihluka ukugxosha nje oyedwa phakathi kaKhuzani noNjoko la emculweni kaMaskandi sidonsa nomuntu bemkhosiyadi bengane ya yabona mhlambe ngakhona ukuphila kangasenzela yabona kodwa lento yegospel kodwa yona kodwa bafowethu lento yegospel vele iyahambisana nokutabana mase sikhuluma eqinisa ayesibeka nje eceleni indaba zomgodi nani nokunuka kwabo sikubeka nje eceleni lokho yabona nokuphupha nje kwabo njengoba bebuka nje abantu njengoba bayinenwele ngathi nje uphethe ikhwashoko kodwa kulungile abaculi begospel ngathi le nto inokuhambisana nokutabana isikhathi esiningi yaso kodwa akasidlulini kodwa nje hayi nike nakusise kodwa mina ngikho happy ngendlela ngiba right mabecula kunankinga nokucula kwabo kodwa masebekhuluma kodwa masebekhuluma hayi masebekhuluma makuthiwa kabe live kanje umculo wegospel kuthiwa kakhulume nathi bafana bakithi mina angikwazi ukubalalela angifuni ukuqamba amanga khona into engayitholisisi kahle ngaba ngeke bafana bakithi yo ngiyahluleka angithi anginandaba mina nomculo wabo vele but anginankinga futhi nawo kodwa uma nje kuthiwa aba live angithi banokwenza live ku Facebook Instagram mhlambe nakhola ku TikTok but angaze ngambona umculo wegospel la TikTok but mostly nje ku Facebook na ku Instagram angikho happy mina mabekhuluma angikho happy ngawe kodwa akulungile yabo kwasanawo nje lo yima now kusamele sihlale phansi sizinqwele ke sibambe meeting yabo ke subambe le meeting nje sizinqwele uyabona kodwa akuningi asidluleni nemfundo mana kancane mfowethu ungezi nokushisa kodwa kulungile bafowethu umuntu ungamnaki wemvelasi ungamnaki uphethwe istress unamaphiles lokana manje aseziyahlangana nomhlobo
yabona manje ngokufana